noma isimo simanzozo Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Ngake ngakhuluma ngodaba luka Sigujana edlelwa kabuhlungu umuzi ayekade ewurent emhlanga futhi akhothi ukudlala lokho kwaku rent to buy ukuthi ke uyabona bengabuza uhluleka ke ukufeza isithembiso obusenzile ikhona into ekuthiwa rent to buy so lo yamuzi wakhe wasekhishwa kabuhlungu kuwona uyabo ngokuthi madoda naye unezingane unomndeni phela umuntu umfethu awumshayi noma eselele phansi uyabo awumshayi umuntu eselele phansi awulwi nomuntu uma ngabe ngaphela naye esesarenda kufuna mina ngim-advise kuSigujana because ngangishile ekuqaleni ukuthi imina ubaba wabo kule game kulolu habo nje yimi ubaba wabo so mangim-advise uSigujana ngiyacela acabangele ingane acabangele yena angadinwa ukuqala phansi akaqale phansi yebo impilo imshayile yamshaya ngophathina vele kujwayelekile ophathina bakho nje izithando zibuye zenza into yazo ikushaye ngokwemali yashaya ngokwepolitiki akagadinwa ukuqala phansi uzoqala kanjani phansi njengoba kuSigujana kuwe kwaze kwawa ngisho nejoint lakhe elilapha Eskom Plus uzokhumbula ke lapha Eskom Plus ngako Verelem khona ijoint elilapho lakhe kwaze kwawa nalo mina ngithi vele lela joint indaba yalo ayisebenzi ngokwe location yalo akalikhansele ijoint akenze le yandawo yakhe ibe residential area yabo aqinisekise ukuthi lo muntu le yandawo ebibiza yena wesifazane abalungisa amaphepha ibuyele kuyena ukuze angaphinda ashawe enye indungelo enye ilanga bese enza le yandawo ibe residential area bese hlala khona ngenkathi ehleli khona uzobe iqoqa impilo ayiqoqa impilo uzobe lungisa lapha afaka amathanzi mhlamba extend uqala phansi bafethu ukuthi uzoqala Eskom Plus kade ehlala emhlanga wonke umuntu bafethu uma impilo mayisiphambana nawe hamba uqale phansi akaqale phansi nje ahamba elapha ilela joint lakhe aqale alungise enze kube residential area bese ehlala kahle nezingane zakhe ukuze akwazi ukuthatha ingane zakhe ayifundise kwimfundo ngelilanga ayoyiqhenya ngazo yabo mina ngiyoshaya ihlombe ngelilanga mangibona kuthiwa uSigujana usehlala lapha ya noma ilungise arentise ngayo abantu abasebenza eduzane nabantu nani kodwa lento ukuthi athi kuzoba yijoint le joint bafethu alikho ibhizinisi elingawi alikho ibhizinisi elingawi njengoba lawo ibhizinisi lakhe abantu bayibamba lento yomnyango ukuthi kakade kuyisikelemu wayekade enzela nje bayibamba leye group uma ingenzeki yonke leyo nto leyo kwase kuyacaca ukuthi kushayeka yena lento yakuthiwa hayi kunento yokuphakamisa kunento yokukhuphula wacaca ukuthi into eyayivela ingenzeki ngithi mina angadinwa ukuqala phansi kuyaqalwa phansi it's a fair advice lengishoyo ngiyojabula mina mangimbone sehlala khona lapha ya sekule residential area lela joint lakhe elapha Eskom Plus ngiyojabula ngoba kube kusho ukuthi uzophinda futhi athi rise again engathi bese athi rise again angathi rise ngokweqiniso ke manje ngoba sikhona siyosho mangelona iqiniso futhi noma esethi futhi rise again siyosho mangelona iqiniso